nabafowethu ngiyabingelela nodadewethu nabo bonke abathameli balesigcawu sakho ngiyabingelela. Mfowethu usembonini sikhuluma nawe njengosomabhizinisi osembonini la right nali izwi eliphumayo eSouth Africa. Izwe lethu lixakwe abantu bokufika abangenamaphepha mvume noma bangenawo amagunya okuba kulelizwe. Ithi iAction SA eyingxenye kahulumeni yona eyakuphakamisa ukuthi yenza incomo zokuthi kunezinto lapha kumthetho sisekelo wezwe ekufanele zishintshwe. Kusho ukuthi umbuzo uthi ngoba esikubona manje abantu sebesukumile sebekhathele ukuhlala phansi imboni yamatekisi eye ilide kokunye noma ungakhulumeli yona ithuli thini isimo sinje ezweni. Asiniboni nosomabhizinisi kukhona enikwenzayo kulesimo. Nithini nina bosomabhizinisi nanka amanzi ngene endlini. Abantu bangaze babambane ngehluthu baze balwe kanti nina nabaholi abasembonini nithuli. Wena mfo kaMbombo. Hayi weMbomvu ngicela nje ukukhuluma nami njengomuntu ongekho ndawo. Angikhulumi njengomuntu osembonini, angikhulumi njengomuntu osebhizinisini ngoba mangizothi ngikhuluma njengomuntu osebhizinisini kusho ukuthi ukukhuluma kule platform mangazwelanga sekuyofuna hujwe losomabhizinisi oyimina kuthiwa hayi wakwahlasela umbuso kanti ufuna sikhuluma kuyiqiniso. Cha Mbomvu mina mfowethu engingakusho abantu bokufika la eSouth Africa bayizinhlobo eziningi ezihlukahlukene akubona abantu ababodwa futhi akukhona ukuthi abantu bokufika eSouth Africa afuna bahambe bonke. Abantu bokufika bayazazi abantu abafika beze ngento eqondile eSouth Africa abenze okuqondile. Bakhona futhi abafike ngendlela ngobusuku abenze okungekhona ababulala ke eSouth Africa yonkana. Nathi siyahweba kwezinye indawo ngaphandle bakhona abantu basemakithi abasebenzayo ngaphandle siyakusupporta lokho. Kodwa nabo ma ukuthi bahweba ngaphandle ngobugebengu kofuna lapha abahweba khona ngobugebengu baxoshwe babuyiswe bazobenza la ngakithi ubugebengu kuze ma ukuthi babulala abantu basemakuba hayi babulala abantu bokuhamba bangabazi. Mhlambe Mbomvu angibone ngathi masothi imithetho sisekelo iyoshintshwa iParliament siyobe sikhuluma iphupho siyobe sikhuluma amanga ngoba sekucacile ukuthi eSouth Africa umthetho wabekwa khona umthetho ebekwe eSouth Africa ithi imithetho yabekwayo ayishintsheki kodwa ikhona amendwayo. Umbuzo ke mina ngibe nawo ngithi hawo imithetho wathiwa ayisashintsheki obani kufuna bashintshe imithetho obani abayibekayo imithetho. Kungani kuthiwe kuyaphasa ukushintshwa komthetho kodwa kuphasa ukuthi kube khona imithetho eshintshwa uma kubona ukuthi icindezela abantu. Mhlambe ngibona ukuthi kuyosiza ngoba phela akekho uNkulunkulu okwehle ezulwini athi uzotakula eSouth Africa iyotakulwa yithina futhi eSouth Africa ngeke izitakulwe osopolitiki. Sesabafundisa kakhulu ukuthi siyabalalela bekhuluma into esikhohlisayo. Masizothi ke sizothembela kibona hayi mina ngibona ngathi osopolitiki bona abantu ekufunakale basifice singaphandle sihamba silungisa izwe lethu lase South Africa. Ngoba uhulumeni okhona noma uhulumeni wakwakhona umuntu obonakala ukuthi ukhuluma into ezosiza abantu bamfaka imali emlonyeni aphaphatheka umuntu acabange zonke into ezinhlange nazo noma abulawe. Manje kodwa masingakwenza sonke kanye njengoba kukhona lento ofuna mina njengami nje Mbomvu ngiyibuka ngumuntu ongeyilutho kakhulu ukuthi kungaze kuthiwe kukhuluma abantu besifazane abancane kangaka bekhuluma into ebaleke kangaka kodwa thina singabantu besilisa sithule. Kuphela silinda ukuthi nje makusondela ama-elections sizongena kwezethu sihambe siyolalela ama-manifesto sihambe siyovota sivotele khona ukuthi sikhohliswe
ngoba phela into esiyivotelayo ukuthi sikhohliswe, hayi ukuthi sivotela ukuthi sisizakale, sivotela ukuthi sikhohliswe nokuthi kuphusheke abantu abathile kube yibona abakhulayo nabathuthukayo abaphambili. Laba bantu abaphansi abasoze bakhula ngoba thina sinama favorite ethu abantu esibona ukuthi bafanelwe ukuthi babuse noma bafanelwe izinto ezinhle. Kumanje mawungachecka kubona onke amadolobha akhona onke amabhilidi ngeke ulifice ibhilidi lerana umuntu omnyama noma ngeke ulifice ibhilidi ligcwele abantu abamnyama. Kodwa hamba emjondolo eseduzane nawo amadolobha ufica abantu bakithi abamnyama begcwele khona. Bayamuka, bayanetha, bayasha nemjondolo. Akekho ukhuluma leyo nto, kulokhu nje kuthiwa hayi ufuna ukujajulela ukuthi hayi ke uminister othile noma emise othile uhambile lapho wayobakhaliswa abanikeza oblanket. Kodwa abantu bokufika banqwahe emafletini njengoba la ko point nje mina ngihlala eThekwini kunamares ase point. Angikhumbuli ukukhona ires yomuntu omnyama kodwa ama foreigner afika ngaphethe lutho kodwa la South Africa afika awana uthi ipassport anayo ayirekhele yona la eSouth Africa ngoba ubudedengu obenzwe eSouth Africa ukuthi ithi yona mayifuna ukuwina ukhetho ngendlela ayifuna ukuwina ngalo ukhetho bese ifuna ukumanipulate isystem ngokuthi idedele information ka Home Affairs unikeza abantu bangaphandle. Sinale yonke inga nje vele mbomvu kumanje mhlambe ama Home Affairs asebusuku avuliwe kuprintwa yonke into njoba kukhona indawo esikuthiwena abahamba abangenawo ama permit okuhlala la. Bazobuyela sebafuthi babafice sebenawo ama permit uzobusathinika ngoba uzoyibona uma uya exista ngoba isystem yase South Africa kwanikelwa ngayo. Bayazika babenikela ngayo ukuthi inhloso yabo kwakuyini. Ithini esingazi. Mhlambe mangathiwa ngempela kukhulunywa indaba yokuthi wonke umuntu ake ephumele eminyango afika abone ukuthi yini eyenzakalayo yini efunakala ukuthi ivikele abantu bakithi. Sekwehliswe ngisho iminyaka yabantu abaqashwa eSouth Africa kuthiwa mawuna 30 above 35 ngeke uzoqashwa. Umbuzo ngena ukuthi wani ngomuntu ono 15 years a graduate kodwa ungakaza aqashwe ndawo useze weqa kulo 35. Balwa ngaphi lo muntu uyoza sebenza kunabantu abama graduate asekuze kwa graduate ingane zabo bona belokhu ba graduate abezela izingane sezena za graduate kodwa akaze basebenze ndawo. Kodwa labo bantu banama ID ukuthi njoba kuyiwa ukhethweni ngonyaka ozafuna baphume nama ID bahambe beyovota. Bovotela bona futhi abantu abazoqhubeka nokuthi basikhohlise. Manje inkinga yethu sikhuluma silele phansi ingcono besikhuluma simenge ngeenyawo. Siyazazi ukuthi sifunani. Ngeke ngathi mina Mbomvu umbono nje wami ngathi hayi mhlawumbe into esiyosiza eSouth Africa ukuthi abantu abasha ke bebe neqembu laba bazolivotela elizomela bona. Alikho iqembu elimela abantu abasha. Abantu abasha bayakhohliswa nje ngoba ke sekwa wonke umuntu oyipolitician useyazi ukuthi abantu abashinta abayithanda ubumnandi bafuhlelwa nje ngobumnandi abantu abasha kushaya isikhathi sokuvota bavote kuze kuqhubeke ukuthi bona ba-enjoy into emnandi abazoyibona hayi ukuthi into ezobaphilisa kwawona ama-grant la ekuthiwa banikezwa wona. Mina ngifuni mina ungikhombisa ungiphe amasi ngifuna ungikhombisa inkomo eyisengayo ukuthi nami ngihambe kuyoyisengela. Kungani ngavulwa amathuba emsebenzi abantu basebenza kunokuthiwa abantu banikezwa ama-grant o350. Isiwapi kuyiwapi nje ngayo yonke lento. Uqala phansi umuntu okade graduate engasebenzi uqala phansi unikezwa naye ile mali weNSFAS ngoba kufanele uNSFAS le mali abayitholayo. Mina mhlambe ngibuka ukuthi abafowethu ngoba bayabona ukuthi ikhona into ekufunakala ikhulunywe nesinqumo ekufunakala esithathwe ukuze kuvikeleke abantu abancane noma abantu esibazele ngoba into eyinkinga ile ukuthi singathula ukuthula kodwa kusalayo onakho uyofana nomuntu ongakaze benakho wena mhla wafa ngoba izingane zakho azazi ukuthi ifuna zibe yini azazi ukuthi ifuna kwenzekeni. Ngiyazi ukuthi njoba kukhulunywa kanje kule platform
baningi abantu abazobona ukuthi ilona thuba lokuthi bayiveze ngokweposition yabo kuyipolitiki, kanti nabo benzela ukuthi sibaphushe nje banyukele itebhisini engenhla bese bekhohlwa futhi thina babone into engaphakathi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi yini eseparliament noma iparliament le province national, ngiyafisa ukwazi ukuthi abantu abangena khona bafika babhenyisweni lebenza abakhohlwe ukuthi babekhuluma nabantu. Sibonge kuMboma. Sisuzandile, ngizocela ukuthi before ngibuyela kubaba uMncwangu ngibuyele kuwena ngoba ubuhlushwa inetwork. Sisuzandile.